game ngami Orlando Pirates mina ngizokhuluma iqiniso nakuleyo yokuqala iPirates idlala lonke ibhola kodwa ayikavuki ngalendlela ekusazobayiphatha yabo le Pirates esivale ngayo akakabi yiyona yeso mngani wami sesiwina ke manje asiwini ngo justice and name siwina ngo Orlando Pirates ke manje straight Orlando Pirates is a Pirates 1937 it's not a just a name Pirates iPirates is a big team sesiwina nalela gama lela liyasinda ukuthi sesibadla ngokuthi it's Orlando Pirates uyamthola mngani wami ngibonga kakhulu nethuba enisipha lona mina ngizokhala kancane ucoach wami or ngathi ucoach wethu uyayikhona iPirates and abadlali bayayikhonela futhi ngaphambili si Orlando Pirates sijabulela ama player ayimisela wona ukuyidlalela ucoach bathi noma bebona iphutha lakhe ucoach amajita ayalivala mngani wami ngoba manje yabona uMbuthuma uyadlala uMbuthuma yes for ukunelisa ucoach nanokuthi iqiniso good and thina singama support Pirates sijabulela into enethini vele sizojabula sithi usebenzile emekorini but akamhlanga for iPirates mngani wami but ucoach lenkani yakhe ayisebenzayo singasho sithi ngoba udriver maka driver thina sobona sesijabula ngaleso sikhathi ngoba iOrlando Pirates bana imele iyayisebenzela mngani wami ngiyabonga kakhulu nangethuba enisipha lona ngiyabonga imali of the match yakho Khotmani